Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge nje umusa nothando. Namhlanje nginiphathele umuthi onzima kakhulu impela, unamandla kakhulu. Ake sithi-ke la uthathelwe umuntu wakho, umuntu mhlawumbe omaziyo, ngabe umngane, ngabe umakhelwane, ngabe umuntu usisi wakho, umzala wakho kanjalo, noma ngabe ubani nje, noma kuthiwa umazi lowo muntu. Ukuthathele umuntu wakho, mhlawumbe senihlala isikhathi eside naye, kuvane kwaqhamuka lowo muntu nje wamthatha. Akaseziwa lutho manje, akafuni lutho elihlanganise nawe. Usehlala nalo muntu noma mhlawumbe usethanda kakhulu lo muntu. Kubalulekile-ke lo muthi engizowukhipha, ngukhiphela abantu othi umuntu cha, umuntu mina sengihlala isikhathi eside naye. Waseqhamuka wavane wathathwa yilo muntu, noma ngishadile naye, noma ungilobolile kodwa manje usethathwe ingane yamakhelwane, noma usethathwe umngani wami. Ngithi mina nanku umuthi wokubahlukanisa. Ngike ngawuthatha-ke umuthi phambilini wokuhlukanisa abantu. Ngithi nanku omunye namhlanje ongawusebenzisa. Nawo unamandla kakhulu-ke, okujuliwe impela. Lo muthi ngithanda ukuthi nje noma ngichaza ukuthi usetshenziswa abantu othi mina ungilobolile noma sengihlala isikhathi eside naye. Hhayi ukuthi uvane usuke nje uthi uthandana nendoda yomuntu bese ufuna ukuyihlukanisa nonkosikazi wayo, cha. Okanye uthi uthandana nengoduso yomuntu okanye unkosikazi womuntu bese ufuna ukumhlukanisa nendoda yakhe, cha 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 cha. Awukwazi ukusebenza kanjalo lo muthi, ngoba lokho sekuphambene nenhloso yawo okanye nokuthi wakumele wenze muphi umsebenzi. Uphambene kakhulu lokho nawo nomsebenzi walo muthi. Wena nje into ozoyenza, uzohlukanisa abantu uma kuwukuthi benikade niganene, noma niganene, noma nishadile. Wase yathathwa kanjalo-ke bese uyabahlukanisa-ke ukuze ezobuyela kuwena, uqhubeke umuzi wakhiwe. Okunye-ke angixolise la ngendaba yebhuku noma lokufundisa, isikole sokufundisa ku-WhatsApp. Angixolise kakhulu kuleyo ndawo leyo, ngoba angikwazanga ukuthi-ke bese ngiyamemezela la ku-YouTube mese sizoqala le sikole. Manje kunabantu abaningi abakhalayo la ukuthi basalile ngephutha, bebethanda ukungena esikoleni kodwa bebelinda ukuthi umkhulu phela uzomemezela njengoba weshilo la ku-YouTube. Manje angikwazanga ukuthi ngimemezele ngenxa nami yokuba busy. Isikole yona sesiqaliwe impela, sinesikhathi siqaliwe, siqale nje ngo-October uma uqalwa, saqala isikole kanjalo. Siyoqala inyanga yesibili nje manje. Engizama ukusho la ukuthi-ke ngenxa yokuthi-ke nabantu abakhalayo iphutha libe kumina, nami ngiyalivuma impela iphutha libe kimi ukuthi ngingabuyi ngizomemezela la, ngabhala i-status ku-WhatsApp kanti abantu abaningi abekho ku-WhatsApp wami. Ingakho ngihlale ngigcizelela ukuthi ngi-WhatsApp noma ungazi ukuthi yini ozoyidinga, mhlawumbe ungibingelele nje kuphela, ngizokwazi ukukuseva inamba yakho ukuze uzobona uma kunento njengayo nje le kanje engiyimemezelayo, mhlawumbe ngiyibhale ku-WhatsApp, uzokwazi ukuthi uyibone. Uma kuwukuthi awunawo ku-WhatsApp uzobekezela kulinda ukuthi-ke ngikhulume khona la ku-YouTube. Kodwa ikakhulukazi-ke ebese ngicabangile ukuthi ngizokwenza, noma abantu abesebecelile na ukuthi ngikwenze, ukuthi ngiqale enye igruphu-ke ezongena labantu abasale ngephutha. Okuwukuthi-ke bengizoqala nje cishe kuyona le nyanga ezoqalwa lo group le ezongena labantu abasale ngephutha, ngoba kube iphutha libe kumina. Bengingathandi kona ukuthi ngibe ne-group enye mase ngiqale lenye, kodwa ngoba iphutha libe kumina sengisale ngikwamukela lokho ukuthi cha, ngeke ngenze iqiniso kubantu ngendlela yokuthi-ke nabo bakwazi ukuthi bakuthole lokho kufunda lokho okutholwa abanye. Cha, asikho lapho kakhulu-ke manje awubambe la lo muthi lo, hlukanisa laba bantu laba. Lo muntu wakuthathela nentombazane yakuthathela indoda yakho, noma le ndoda yakuthathela intombi yakho, nishadile nawo okanye usuyilobolile. Yenza kanje, thola usuwasambe, thola uvungu lomoya, thola unokani, thola umhlakaza, thola ummemeze omnyama, ukuthi uyazi kukhona nobovu, thola omnyama-ke wena, thola umnukelambiba, thola amakaka omntwana, uthole ufishi ophelele nje, ufishi ophelele lwebo lodotshwayo, uthole umzondo, isilwane kuthiwa umzondo, uthole iy'naliti eziwu-8, ungitholele indwangu emnyama, ungitholele umuthi ekuthiwa uzipunele, ungitholele umuthi ekuthiwa umavumba,
ungithole umuthi ekuthiwa umthunyelelwa, ungithole isithombe sakhe lo okuyena owakuhlukanisa noma okuyena ukuthathele umuntu wakho, uthola isithombe sakhe. Usungasithola nje mhlawumbe usibheke ko-Facebook bese uyahamba uyosiphrinta. Bese uthola amakake ngulube, uthola amakake enja lawa amhlophe, nawe futhi uthatha amakake akho uwafake khona la, bese uthola uswazi lompentshisi. Lokhu kwamakhubalo konke-ke uyakugaya konke lokhu kwamakhubalo, uyeke ufishi, uyeke inaliti, konke lokhu kwamakhubalo nalesilwane lesi umzondo, uyagaya konke lokhu ukuhlanganise kanye nalamakaka lawo wonke. Into ozoyenza-ke usungakufaka nje iplastiki ubophe, usuyahamba manje, usuyahamba esigangeni, engathi ungathola indawo enesiduli, iyona unumber 1. Uthatha le ndwangu emnyama uyidlala phezu kwesiduli. Uma uyidlala le ndwangu emnyama phezu kwesiduli, usuwubeka lo fishi lo, le ngithi udobhe. Thatha lo fishi uhlabe ngelezi naliti lezi eziwu-8, ugwaze ngenaliti eziwu-8 zihlale kuwona kanjalo, bese uthatha lo muthi lo, ngithi lo muthi usuhlangene namakaka vele, usuyawuthatha uwuthela phezu kwalo fishi, ubeka nesithombe sakhe lo muntu lo kuyena okuthathele umuntu wakho. Into ozobe usuyayenza-ke la, usuthatha lolu swazi lompentshisi okanye le nduku yompentshisi, usushaya la phezu kwalo fishi, ngithi la phezu kwalo fishi khona amakaka la ohlanganiswe nomuthi nalesithombe sakhe lo, ilo fishi lo ugwazwe ngenaliti phezu kwale ndwangu emnyama. Usuyashaya-ke la, uyashaya la phezu kwalo fishi ngalo swazi lompentshisi, usuyasho-ke ukuthi ubiza amagama abo, ubiza amagama abo bobabili, ubiza amagama abo bobabili. Uyakhuluma la, ukhulume uthi abahlukane, ufuna bangabhekani, ufuna bahlukane. Uma uqeda lapho-ke into ozobe usuyayenza, uthatha le ndwangu le emnyama, ngithi lo ubeke phezu kwayo, usuyayibopha. Ungayibopha nje amafindo amathathu, usuyayibopha, ngithi inofishi la inamasimba yonke into, uzoyibamba nje engathi uyayibuyisela, uyayibopha, uyenza amafindo amathathu. Uma usuyenza amafindo amathathu, usuyayimbela lesidulini, uyayifaka la phakathi, bese uyagqiba nesiduli, ugqibe nje ngenyawo, ungagqibi ngesandla, ugqibe ngenyawo. Usho ukuthi usibanibani nosibanibani ngithi abahlukane, banukelane, bangazwani, bangaphinde bazwane, bese uyagqiba lapha esidulini. Into ozoyenza-ke uma usubuya lapho, wena uzosuka lapho, uma usuka ungabisabheka emuva. Into ozoyenza uzobe sekumele-ke ubuye, uma ubuya nje ekhaya, ubuya nje usugeza ngesiqunga. Uma ubuya kumele ugeze ngesiqunga. Uma ukuthi indlela yakho esuka lapha esigangeni idlulisa ngasemfuleni, ungahamba vele isiqunga sewusiphethe lesikhwameni, udlule emfuleni, ufike isiqunga sakho lesi usifake emanzini, noma ngabe ibhakede noma ngabe indishi yini, uyithele uyihlambe. Kuzokusiza kakhulu lokho ngoba lo muthi njengoba uyisichitho nje uzokwenza ukuthi-ke ungagcini nawo unamatheleka ngey'chitho lezo. Ngithi uNkulunkulu anibusise, ngicela ukuthi lo muthi niwusebenzise ngendlela eyiyo, niphile nje.